Hlali ngegama ngu-Atlayang mangaziwa ngu-Twin Rush Kageja. Silana e-Roaming Podcast ngizoyenza i-interview. So interviewer ubaba lana asitshele kabanzi ngokuthi i-golf wayicala kanjani. Baba, Baba besicela usitshele kabanzi ngawo. Mina i-golf ngayicala ngo-Kerry Golfini. Ngina 14 years. Egolfini. Kerry wami egolfini automatically nengikerrile ufunda kwami igolf. So yini into yakumotivate ukuthi udlale igolf? I-golf ngabona kuyisport esimnandi for mina. Ngabe khona into engiyenzayo kodwa-ke ngiyaqala ebholweni ngeze egolfini. Khona kulama golf lawa akhona ama-benefit owatholayo. I-benefit okay bisidlalela-ke thina bisidlala isiganyeni. Insimbi uyakhumbula insimbi lezi egezi. Insimbi lezi akudala zegezi. Sithatha insimbi uyigobe singadlali ngama-clubs lawo. Sidlala ngensimbi uyigobe uyipotopotoza kancane shaya igolufu yayibona. Siqala ngensimbi esiganyeni senza imigodi senza umhlabathi. Siphathele emhlabathini yonke lento. Yini bekuyisifiso sakho sokuthi udlale igolf noma? Alesikhathi bungasisifiso sami kodwa ngigcine sengiyazi. Ngoba sengiyazi. Isifundisa. Wamotivatewa yini ma? Into angenza ukuthi ngithande igolf kakhulu. Angibona kuyisport esimnandi ngoba asisokolisi, awugijimi, awenzi lutho, uyakhona ukudlala uyadla ngapha ufana nebhola. Uyakhona ukubambisa ilitshanyana udle ngapha. Ngapha i-cold drink nayo ikhona. Shoot that time uvila lapho ukugijima kahle kahle. Uvila lapho ugijima. Tennis, uvila lapho ugijima. So gijima kwabo kuhamba kwami le golf course. I-round kanje 4 hours, 5 hours. Gijima kwabo ke training yami ke. Yeah. So wena yini motivation yakho kule youth yamanje? Lokule youth yamanje ngiyafisa ukuthi le youth yamanje idlala igolf man. Ngiyafisa ukuthi icala igolf. Kodwa ke njengoba sesishilo ukuthi sisasho ukuthi ke so le youth yamanje idinga ukuthi at least uyikhuthaze. Yayibona? Yeah, uyikhuthaze. Let's say uyahamba uyashaya igolf, mhlawumbe uyapractice ushaya amabhola nabo babe khona la iduzana. Babone ukuthi uyenzani. Then sebabonile ukuthi uyenzani ke kunembuzo abazoyibuza ukuthi manje nami ngiyafuna ngifuna ukuzicala ke manje. Sebafundisa ke so bakumbabisa iclub uyambonisa ukuthi uyenzani. Ngabe amagama ukuthi uyamcoacha. So uyabacoacha ke manje. Then ngaleso sikhathi liyangena kancane ku. The more akhula, the more igolf iyangena. Time umbuzo wami uyi1 manje. Yeah. Ngicela ungiphendulelane. Yeah. I-golf walicala nini kahle 20 basa? 19 ethi ngawo ukhuluma nge20. Phela ngithi nto abanye bacala late. Sicale manje sesesikolweni. Noma 90s so 90s, early 90s. Yeah. Let's say ngibone. Khuluma nge80s. 80s yeah. Cala ukuthi ke. 80s angibali nje ukuthi 1982 like 82 81 let la. Waya yeah. Yeah. Uzofike manje ngani? Uze sifikele la sikhona manje. Ngayi ukuthi mhlambe sikamo professional golf we-golf cha. Yabo. Kodwa ke kusela uyigolfa. Yayibona, uyigolf. Now at least une-skills something into ungayenza yayibona. Size sibe ngako ubone sesibugile kanje sonke. So since lokuyidlala akunala oke wanje watohoza khona. Like udlale international or cha. So angazi ngidlale international. So but le job le sebenza lo ngwenza kumina manje. So ngikhethi yazi care. Care uthola isikhwama zakho. Yeah. Kodwa wesitholela under a professional. Shuthi ngamagama
siku-professional. I-golf njengoba ubona izinto i-golf nezinto eziningi kumele ukuthi uzenze ukuthi ibhola ulishaya kanjani, ulishaya straight okanye ufuna liye right, ufuna liye left. Kodwa-ke automatically yena ku-professional uyambona ukuthi wenzani, then ubuye futhi wena umtshele futhi ukuthi imistake yakhe ikuphi as i-coach. Uyamtshela futhi ukuthi no laphana ngathi imistake yakhe ulapha lalapha yakhona ukuyibona, yabona. Kanti nawe futhi ungambuza ukuthi hey man, njengoba ngishaya le bhola manje ngiyenze njani, naye akubonise. Kusho ukuthi like i-communication, kusho ukuthi niyabonisana. So Chayimama, amazwi wakho okukhuthaza i-youth yamanje, phela ngithi uyabona manje i-youth yenza sebenza izinto eziphuma endleleni. So yini amagama ongawakhuluma uthi ukhuthaze i-youth yamanje ukuthi nayo ingafana nawe? Into engayenza mina i-youth uyikhuthaza kwami, yebo. So ngithanda ukuthi ningiyoshaya golf practice ukushaya amabhola, yabona. Isikhathi nesikhona, isikhathi asikho kahle, kodwa-ke nesikhona isikhathi. Phela ayithi babe nabo eduzane, yabo. Chayima, ayithi phela kumele kube khona something ekumele yenzeke ukuze nabo bathole le opportunity ukuthi bathole opportunity nayo ukuthi bafane nawe, like babe nale skill lesonazo. Into engayisho njini, into engabakhuthaza ngayo engasuka mina ukuthi ngabakhuthaza ngiyesikolweni. Ngiyesikolweni ngihambe nje i-primary school nje, lama primary school ngithola abantwana nje. Engabathatha ukuthi no manje ake ngizame ukuthi ngibafundise. Yeah, ngaba into engcono le. Bafundise baphi skill. Yeah, ngibafundise ngibaphi skill. Yebo. Yeah, lento le. Engayisho kwamanje, yebo. Yeah. Chayima, ngiyabona ngesikhathi sakho. Nami ngiyabona. Zelana ngizo-interview baba. Ngifuna kahle ungitshele kabanzi nawe. Ngicela kabanzi nawe ukuthi kuna ngenzeni. Ngicela ungitshele kabanzi ukuthi lento ye-golf wayiqala kanjani. Alright, mina igama Eddie Makgalumele. Eddie Makgalumele ngazalelwa eSophia Town. Ngo-1958 basisusa eSophia saza eMiddlesex. So ilapho ngikhulele khona eMiddlesex. Hlale lapho ngaze ngafika esikhathini sokufunda isikole, ngafunda lower primary yami engiyenzile kuseMuruta Tuto eMiddlesex ezone 1. Sasuka ko lower primary ngaya eThwelelang still ezone 1. Ngibe kuye higher primary. Yeah, unfortunately angizange ngiye kuma high schools. Ngezathu eziningi nje. And ukuxhumana kwami ne-golf ngaqala ngihamba nabangani, bona abangani bahlale bephethe imali kanti bathola le mali le-golf course bakhera ikhwama ezinjengale mali lezi sezizikhulu kakhulu. Bekunekhwama ezincane, bakhera ikhwama, bakherela amabhono, sithola i-6 pence izuka. Yayibizwa izuka i-6 pence. So nami bengifuna le mali because i-6 pence beyiningi. So ngelilanga besinokubhanka isikolo, sigijime siye lapho kunama-competition. Sikherela labelungu be-corporate abadlala i-golf and so forth. And kubantu abamnyama i-golf ngaleso sikhathi bebeyibona as an elite sport. Isabelungu, sabantu abanemali. Yabo, so uma unganamali bowucabanga ukuthi into zakhona ziyadura, ngeke ngikhona and all that. Kahle bowucabanga izinto ezi-expensive imali. Yes, ngivele beyinjalo. And then kwafika ke leso sikhathi ke sengihamba nalabangani bami siya e-golf course, sifike sikhere lapha sesiyabuya siphethe ama-6 pence mhlawumbe ayi-2-3. Unemali bekumnandi. And ngiyo-ke into eyenza nokuthi ngingaqedi isikolo ngoba manje bese ngijwayele ukugijimela imali.
Should bosubeke imali phambili wakhohlwa ngesikole. Yes, nesimo sasekhaya besingekho right. So manje ngifuna ukuzama ukumnceda umamami because bekuwumama osebenza yedwa. Yeah, beku-single mother. And manje ngizubuhlungu ngibona ukuthi ngathi ngamncedisa kanti ngimosha nami future yakhe. So bohlala nomama kuphela benihlala nithi No, nabantwana bakithi, I've got brothers. Yeah, I've got brothers and yeah, but yimi omdala ke ekhaya. yeah bekumele wenze plan. So benzama ukwenza iplani there. Yeah, since udala. Yes, and then ekugcineni ngayijwayela lento leyo thola ukuthi every weekend njalo angithi asiye esikolweni every Saturday Sunday besiya egolfini lapha sibuye sithola imali. And then to cut it short kusuke lapho ke it was 1965 mangiqala ukuba yikhedi. Kusho ukuthi mawuthwala isikhwama uthwalela labantu abadlala igolf ubizwa ukuthi ayikhedi. Oyikhedi. Yeah, so ngaba yikhedi kusukela lapho 1965 igolf course yakhona bekubizwa iWindsor Park. Windsor Park Golf Club. Ingapha mawuya ngabo Randburg. So ngaya until manje mase ngiyekile isikolo ngayosebenza amafeme nama-factories and so forth. But manje thola ukuthi sometimes inhlanhla yikho nalapho ngacabanga mangilahlekelwa umsebenzi nje ngicabanga egolf course. Hamba easy pay mose golf course. Sihamba ukuthi uya namhlanje uthola imali manje namhlanje. Benihola same day. Yeah, leso sikhathi sesithola 2 and 6 25 cents ngaleso sikhathi. You know, so bekuyimali eningi. So every now and then hayi kwaya all right. One day makufika kuma-80s ma-80s athola ukuthi noma umama muke wayothengisa khona lapha eWindsor Park. Ethengisa ukudla athengisela amakhedi ukudla. And that's how nakhona besikwazi ukuthi sikwazi ukuthola ukudla endlini. Besurvive ngalo, yes. And then yathi around 81 umalume wami ngoba naye bekuwumuntu involved ku-golf uke wadlala igolf uyasebenza egolfini and all. So ngithathele emva kwamalume wami. Yeah. So naye ethe emva kokuthi kushona umamami washona ngo-1979 eqeda ukungitholela i-ID duplicate. Sasiqala sithola i-duplicate ye-ID identity yakho ne. And then ngingakasebenzi and all that washona umama. So ithe kuhamba umalume wami wayesebenza as a caddy master kule golf course entsha ayibizwa i-Ramsar isasekhona namanje ngapha esayidini labo Roadport. Idumile le ndawo. Yes, i-golf course eziphezulu surroundwe ama-suburbs amahle nje. So malume wami abona why some of these friends abami yeah awuthi ngikubuyisele naku endabeni engayikhohlwa kakhulu. Endani mase sijwayele le ndaba yokuthi siyokhera labelungu. Sometimes besitshontsha ama-golf club. Yeah, besatshontsha ama-golf club thola ukuthi esikhwabeni lana kunama-club 15 nanu ufihla A1 ufihla ichamini uyifihle lapho. And then after umsebenzi mayingabonanga le ngamla le siyabuya sizoyithatha iya eSoweto. Akusuka lapho sodlala ngale sidlala sibaningi nayo eKasi lawo. Nizobolekana. Yeah, sobolekana kanjalo. Nomunye ngelila ngutshontshe enye omunye utshontshile siyahlanganisa. Si-mix sine-set nje egcwele isikhwama la e-mix. Wo Bob Lock bo Treasure bo Jack Nicklaus bo Gary Player ama-club i-mix nje. Esho ukuthi kumnandi benizenzela. Yeah.
endani yo ngiyakutshela bekhona i-golf course iyenzwe ama-senior wethu ngapha ngapha kuphelela imiddle khona bayibiza ima-Harry Jacks Golf Club. Ingeke ifane neyasesilungwini but besidlala, you know, and ama-greens wethu bekuyisanti. Hey, uzawutshela sa-improve uthola ukuthi manje lento yasingena nathi siba nalento yokujwayela ukuthi manje no, we can play golf. Yabo, and ngempela lo generation yami kwadevelopeka ama-player good amaningi afana no Solisipeng, although they were seniors to us. O Solisipeng, obo Vincent Chabalala, obo Boyke Mokwerane, obo Theo Manyama, obo man Saxon Kabinde yena besidlala ama junior naye ke sikhule naye, obo ban Reggie Mamashila. You know, those were professional golfers, but they were professional golfers. They puma lagiti la. Been motivated. Exactly. But unfortunately, mina zange ngaba nalo opportunity to ngidlale as a professional because of isimo sasekhaya. Financially, and sekuyimi ubhuti omdala fanele ngibheke my younger brothers. So but I loved golf, I played golf and enjoy. And besinokusangana ke na genge wami sidlala golf siyagembula. Yes, imali la siyadlana lapho sigcwalisa ikhwama lapho. Then it became 82. Ngo-82 ngahlangana nabanye bezokhera lapha eRimsag la bengithengisa khona ukudla. So uthengisa nokudla na? Yeah, nami ngoba umalume wami watshela abanye babangani bami ababona beza lapha. Bathi man iphi le ntwana yami uEddie le. Ngitshele nayo loza azazoyenza ibhizinisi kamamakhe. Makabe uthola imali inyana ukuthi business le business bengifakela imali. Yes, I was making money out of that business. Ngithengisa wena fish, wena magwinya, wena kota, wena whatever, and I was making money. And then kodwa ke ngoba lapha bengitrespass kahle kahle ukuthi ngithengise lapha yabo ene bebengaka build i-clubhouse yakho libangangivumeli ukuthi ngithengise. Yes, I mean trespass, I mean endaweni amabhunu you will go to jail. But bekufihlekile la ngikhona ene bebengayiboni ukuthi siyayenza lento yabo. So nga survive for a long time kodwa ithe bangibona sebazoyiqeda le clubhouse ngazi vele ukuthi hayi kuzoba nenkinga. Yabo, kuzoba nenkinga because now lapha angeke ngifike ngithengise. Yabo, yeah, ngeke ngithenge yabo. Manje la ma gents mabeza la bebese bekhera as professional caddies. No, bethora behamba yonke le ndawo. Manje bezixoxa lezi zinto behamba bekhuluma le ndaba Cape Town sayenzani ePort Elizabeth. Kahle bachoma kahle. No, bakhuluma nje yazi amajita amahlangene bakhuluma indaba zabo. Manje ngilalele mina. Ngiyabona ukuthi mina manje angibheki the way babheke ngakho. Ngibheke ukuthi I can make money. Yeah. No, ngathi no fanele ngijoine labantu lapho. Seriously ke ngabajoyina ke. Ubajoyine kanjani? Yeah, ngikhulume nabo ngathi emergency nami ngifuna ukwenza lento eniyenza because ngifuna athi no ungawari wena iza sizohamba nayo ithema kuzongena indaba zama tournament we professional bangitshela ukuthi sekuyisikhathi. Baye mkhulu njengoba basebakufaka since wena bonganamuntu ozokubhadalela awungeni ngemali as a kid. Hayi awungeni ngemali lapha. Yebo uyeza nje nawe nje besingakuthatha nje sasambe siyokhosini. Yena sokufundisa but mina bengasafuneki ukuthi ngifunde because sengiyazi already. Yebo. So hayi ba into efanele ngiyifunde nje ukuba on the professional sector. Yebo. But ngakhopha easy because uNkulunkulu ungiphile yabona la ungiphile. Yazi. Yebo. So yes and ngabajoyina ke ngalondlela leyo sa travela saya boma Phalaborwa saya boma Durban saya wazi nezinye indawo ngayo nale ngaye yena manje ayikho indawo engayazi wonke lama province ngwahambile.
wonke lama province ngako lokhu care that masibuya mayiphela isizini mayiphela isizini siyahlangana nabo labangani bami hey asigembuli sinomuntu phansi and in most cases I was the man to beat masidlala golf sigembula I was the man to beat because bese sidlala le golf ephakeme le shuthi segazini isegazini and then anyway to cut it very short again ithema kuya and then la eMeadowlands bese nginabantwana engibagrumayo bafundisa igolf yabo but unfortunately azange last because I moved from Meadowlands to Orange Farm. Bovule in campaign yana No, ngixoxa abafana nje ngibafundisa because ayithi benginama set manje. Oh yeah. Benginama golf club, nginama golf ball, ngina everything ye golf. Yabo. So ngathi no angishiye le talent kulabantwana. Yabo something. Yeah. So unfortunately toba ropile laba baseMeadowlands is my moving from Meadowlands coming to Orange Farm. But ngathi no nalana ngizozama ukuyiqhubha. Ngike ngabaqoqa la and my daughter she's now 32 ne generation yakhe lapha. Ngike ngabafundisa la to an extent ngike ngabayisa eLuza esilungwini. La ngike ngabayisa khona bayocompete nabanye abantwana. Yes, eLuza eParkview Golf Club. Yeah. And then mafika lapha my daughter nalowa la opposite they won prizes no ilento engibafundise yona yeah ndangwaya kwa but now man nasebekhula manje yazi le genge yeah seyaphuma kube and all that and nami ububhizi ene enye into eyenze ukuthi kungabi nesikhathi sokuqhubeka kahle is because ngathola this calling umfundisi as we speak now. Se ngiyumfundisi so ngabanjwa ile calling yokufundisa. Abanjwa ile calling yokufundisa. Yes, so isikhathi besiba sinane and all that but ngiye ngaphinda ngayizama because benginalento ukuthi I want to have abantwana abagrumwe from eOrange Farm and ngi-entitled ukuthi golf in dusty streets of Orange Farm. Oh, yeah, but manje isikhathi nalo msebenzi wami because now I was a fully fledged member ye KDs yama KD professional. Size savula nama yelozana ne association which I led for many years. Na manje ngisase lapho ngisase busy nale association. Uyilida yakho. Yes. Oh. Shothi kudlisile musiyona lento. Yeah, but anyway, yasi life yethu ups and downs. Yeah, but that's how I pushed. So, yeah, I don't know if you want to know more because ngeke uyiqede history. Yeah. Yeah, I'm ngeke uyiqede but yeah, that is part of what I can tell you about God. Manje umbuzo wami ukuthi yini into ongayenza wena noma esemqondweni phela bakhona abanye abantu abangafisa ukuyidlala igolf la khona la kule manje so into engifuna ukuyazi kuwe ukuthi yini into ongayenza ukuthi uba encourage nabo ukuthi babe nayo lento le ukuthi man igolf nathi siyayifuna. As you can see now ama clubs akhona nama set ay2 now ama set akhona and nginawo ama golf balls la equipment ukuthi ngingabafundisa if abazali bangavumela nje abantwana abaletha abantwana ngibafundise. Nako about 2 years back staff sase clinic bekhutshwa yes bekhutshwa lo ngizokhumbula igama lakhe bake
bathi ntate re o bone o ntse o bapala golf re batla o ntshe o rute golf and then o re ise plekeng e monate fela mo re ka ilo ithuta golf teng yabo and then ngathi mina you welcome sa arranger and then kwaba ne sudden change from them uthole ukuthi lento bese arrangile abasayi honori yabona well izathu ezabo so yeah, I'm willing to teach abantu abafuna abane interest ye golf and it could be great ukuthi la Orange Farm on these dusty streets sithole abantu abaphuma lapho as golfers. I'm ready as long as there are people who are willing, who've got the interest. Let's say bakhona eyiphi indlela abangakuthola ngayo. Well, I'm here. Ngila ngokwami la. Phela ngithi khona abanye abangazi ukuthi uhlala kuphi. Yeah, but abangibonile abafune nje ukuthi lo baba lo esimbonile loya uhlala kuphi. Bangifuka. Yeah. Amanamba uthi nje bakuthole ukuthi 13759 extension 8A Orange Farm. I-contact number yona 076 076 857 4849 4849. Yeah, ngicela ubaphindele futhi mhlambe 076 076 857 857 4849 076 857 4849 itholakala all the time. Asiyabonga ama-viewers senizwele usizo ningalithola kuphi manifuna nani ukufana naye kubanga nani saba nobizo ukuthi ube nesono ube umfundisi. Okokuqala ngicela ungitshela igama lesonto leli walicala wena senze ube nobizo lokuba umfundisi. Azange ngiqala isonto mina umthetho wami umuntu othanda music and yazi isikhathi sisasebenza emafemini lesikhathi sisasebenza emafemini besihamba ngama-train and la ema-training bekuba nabantu abazihlanganisa lapho abantu bemasonto bebacule esontweni kube mnandi lapha manje ngidonsa music and more especially owesonto bungithinta ngingazi ukuthi yena leso sikhathi bekuwumuntu nje clever ohlala nabo clever yazi besihlala edumani manje bekhona lesonto belisedumani yazi edumani bengadlaleli anybody lapho yabo bengadlali every Tom Dick and Harry lapho yabo but bangena laba besonto bazosontela edumani kusho ukuthi befuna ukuchange lobu clever bethu you know and kodwa mina ngaba yilo clever othathekile ngithathwa yilo mqulo lena nabashumayela sometimes thola ukukhona ushumayela abamba inhliziyo yami ngene inhliziyo lishaya kamnandi yabo yena kusuka lapho one time manje makuya hayi angisaye emabadini so uyakhona ngena la hey nami sengiyajoyina lapha singihlezi lento abajoyina yathi konke lokho abakwenzayo nami bengenza makukolekelwa umunye oshonelo ogulelwayo ngiyakoleka and all that ngabe part of that no and then khona ubaba obehlala next door nasekhaya eMidlands so naye bekuyiphathi yalonto le then ngoba at one stage la ngilahlekelwe umsebenzi uke wangifaka emsebenzini and wangirecruitela esontweni and that was Zion. Yeah, but man, my heart was not in Zion. No, my heart. Enye into man. Yeah, kona lento lethi man no man, I'm not right. Yeah, but nyenza nje ngoba yeah ubaba ungifaka umsebenzini ene ungifunile ukuthi ngibe lapho yabo. Yeah, but amahamba wesikhathi man. One time ngathola ukuthi nginenkinga nama challenge nasekhaya yabo ngingatshelwa ke ngomama omprofit no uMedora Mhlambe
Yabo uMedora mhlawumbe ngitshelwa usisi wami ngaye bekungamazi nokumazi mara ngitshela ukuthi hayi ukhona le zone one angidirector ngiyayazi le direction angiphe yona akusinto ibe problem. Ngafika ngamthola lo mama. Okay, kwindawo yaziyo. Yeah. Angithi ngakhulela emido ezone 1 iqala before ngezone 6. Yeah. And then so lapho ke ngaya kulo mama lo wafika wayenzi lokho afanele ukukwenza kimi. Yabo and nganeliswa yilokho and njalo ke bengena umthandazo wa Wednesdays and Sundays. Wednesdays and bengiya ema kube mnandi bangiculela njengalaba basesitimeleni ngoba vele esontweni makuculwa manje uyajabula nawe. Hayi ngicina ngathi hayi ngayoxolisa ngapha ngathi no mina hayi angisaphumeleli ngapha sekhona la ngisitholele isiziba la ngiyophuza khona amanzi yabo endana hayi bangikhulula kahle peacefully ke ngafika ngajoina ene lo nkonzo ke iyayibizwa St Michael Apostolic Church isezone 1 eMidlands ene lo lesonto ngihlezi lapho from 1982 until 2024 isonta nalabantu yami ngafika lapha ngaya ngithola ke ama-ranks wami ngiwathole lapho wonke lapho until to a rank yokuba ubishop ngisase-St Michael. But then waba neprofito esisangifikela ngomunye ubaba manje nginaye right now ubaba Isaiah Muhulo. Naye bekuyini umprofeti? Yes, naye umprofeti naye and usebenza ngabogogo yabo. So wangitshela isiprofeti ngoba sisemkhandlweni wabafundisi nabo no yathi angiprofeta angitshela lonto le hayi ngayiconsidera ngathi ngiyayibalekela kodwa ayangibiza yangibiza hayi up until ngigive in so now senior archbishop ku St Paul Apostolic Church in International. St Paul Apostolic Church International. So, senior archbishop kuyo. Phela ithi ngibuze lokhu ke. Phela angithi bathi mawumfundisi. Kumele umfundisi abe nomfazi uma umfundisi. Wena unayo Mfazi. Kama Ladies uma mfundisi nahlangana kanjani ngayomgubha maphathi ngiwathanda kabi ngayomgubha kude kabi ngayo le traveling yokuba ikhedi silibele sitourisha all over la sasafika nasendaweni ebizwa iHazy View ngaleso sikhathi angisena partner umama abantwana bami sihlukene naye yabo and besengina about 6 years ngihlala ngingedwa nganamuntu ngahlangana nalo mama lo eHazy View lapho ngamlanda khona lo nahlangana lapho nayiqhuba impilo ngathi hayi anginamuntu lapha izozo yami mangihamba ayinamuntu hayi ngifuna umuntu ozogadisa izozo lakho so wena naye lo uDelis ngithi umama uDelis phela ngithi siyakhuluma umama uDelis naba abantwana nahlala isikhathi esingakanani wena naye lot na 32 years 32 na 32 years nalo mama sihlala sisahlala ePayitokini omkhukhunyana loya omncanyana sihlala siyigiligi la nabangani bami lo mngani wami lo bengivakashela sishare leyo mpantoki yomkhukhu anokulala la impintshana imvula inethile inkinga ngoba binela silale nabantwana uSadama noMasesi uyazi ukuthi bengiqoqa nabantu kulompantoki wami
Sihlala nabantu silale siye about 6 embhedeni single. Haya kwaya ke ngokuthola lo madlana njengoba ngisebenza lapha egolfini ngakwazi ukuthi ngikhulise lo mkhukhu ngikhulise kodwa ke ngaze ngathola nemali uNkulunkulu wasivulela isandla ngathola imali ngakha lendlu leyo uyibona manje. Maye mkhulu asibuye kule sonto leli lakho leli. Ne asibuye kule sonto lapho. If kunomuntu ofuna ukujoina, are they joining fees? Isontweni? No, Postola ayisebenzi kanjalo. Postola akunayo indaba zama joining fee. Umuntu uyeza aqhutshwa into emqhubayo ukuthi ayise. Angithi njengoba mina ngiyaqhushwa yingo. Yeah. Omunye mhlawumbe uzwe izwi, omunye uzwe ini. Uyeza nje azobona ukuthi na ngeke ngiphuze amanzi kulesi siba ya. Yo, yena manje ethola ukuthi hayi kuyamenelisa uyahlala lapha athi no sengifuna ukujoina simbeke kulo trial leyo manje sibona ukuthi hayi uza kahle uziphethe kahle uhamba kahle then kwenzwe isikhathi sokuthi manje uyaamkelwa namaka amkelwe uzawufakwa ne-uniform esihamba ngayo blue and white and then that's how. Should wonke umuntu vele welcome. Everybody's welcome. Unalo chance lokuthi Yes. Just nje mangahlala noNkulunkulu. Hawu namabhadi lana nasibona uthi akhathele ububhadi he can come. Bazo join. Yeah. Hayi nami ngathi ngiyeza kule sonto lapho. Yes, yabuya. Yeah, shine is good. Yo. Yeah. Bonile intwana la yasirepisa le yatwana. Ayidlali ngathi. Hey bani, hey. Uthole se hawo nawo uzozwe enhlizweni isishaya phakathi. Umuntu umsebenzi wenza emphakathini. Emphakathini ngimember ye-committee. Emphakathi wala 8. Ngi-advisor khona. I-advise. So abantu bangathola ama-advise ku. If they want. We actually ngi-advisor i-committee. Yes. So nabantu nabeza ezi-community if kukhona into bafuna uku-advisewa ngayo, yes, they are eligible to do it. Hayi baba ithi ngene ngapha kuntu kuyumamdlelisi ke ngoba kunombuzo ngifuna ukumbuza wena engathanda. All right. So wana sawubona unjani mama? Ngiyaphila mama. Ngizilana ku podcast. Umamfundisi la amnembuzo engathanda ukubuza yona. Angazi ukuthi uzophila kanjani. Buza ngifisa ukwazi. Ngizwe ubaba akhuluma nabantwana. Abantwana laba eninabo la. So baba mama ngicela ungitshele kabanzi abantwana bakho. Okay. Abantwana bala endlini bona manje uma siphelele la endlini su 7 mangibala nabantwana su 7 la endlini ngoba ngashonelwa abantwana abawu 5 thingithi abawu 5 ngoba kushoni umfana intombazane endala yana ekhaya washona ubhuti and then washona usisi washona umzukulu umntwana we-firstborn yala ekhaya and then khona manje ngisile nabantwana abawu bashona ne third born washona wis4 yeah and then ngisile nomntwana oyi1 umntwana o1 and then abazukulu abawu4 so then abazukulu abawu4 abafana abayi2 namantombazana awu2 ilaba engiphila nabo la endlini. So mama ekushoneni kwabo labantwana bonke lebagula bonke noma Cha abagulanga lo uqaleni ukushona ubaba wabafana abayi2 sathola
umlayeza kwafika uBlack Marai ekuseni ngezi sitsha lapha ekitchen bafika bangibuza bathi akhiphe ID yakhe bangibonisa yena bathi uyamazi lo mfana lo ngathi ngiyamazi umfana wami bangitshela bathi awubona nangu imuvi kanje ngaya enafeng nize nizombona ngenze show ukuthi nangempela ngathatha umama umakhelwane wangiphelekeza saya eFrenaging masifika le ngibhekele kude ngisaba ukusondela kodwa ngithe mangimbheka ngathola ukuthi uye umfana wami wabulawela i-Drizik isaqala i-Drizik i-Drizik leza bazongitshela ukuthi simthole khona ngasho and then owesibili kuye omdala yena washonela ekhaya eMpumalanga naye ngathola umlayeza ngisagcoka ingubo emnyama yalo ngathola umlayeza ukuthi nangu umntwana uyabulawa ngathi mina yini kwenze njani hayi bathi wena buya ekhaya nangempela ngahamba ngaya ekhaya sagcoka ingubo emnyama ngathola ukuthi ngishongile mfana hayi nami ngaba waphela ngabuya kwami angithi eMpumalanga kusekhaya nangizalwa kamama ngabuya ke njengana kwami ngafika ngahlala hayi impilo yaqhubeka ngaba right ngazitshela ngathi uNkulunkulu uye owaziyo ukuthi kungani kwenzakala lokho azange ngifuna ukuzishaya ngithi mina hayi why kwenzakalela mina but everything happens for the reason ngathi uNkulunkulu uye owaziyo ukuthi why kwenzeke 1 2 3 ngaphola nasemoyeni ngaba right ngabona ukuthi hayi akusizi ukuthi ngihlale nje ngibeke ukubalisa ngaba right emoyeni ngaba right ngoba bekumele vele accept ukwenzekile sekwenzekile ngaba right till today ngi right akunandaba kodwa ngiyahlokoloza lapho nalapho uyazi ukuthi mawushonele abantu bazokuthanda vele khona lokubazokukhuluma bazokukhuluma ukubi kodwa ngathi uNkulunkulu abantu bakho ayifuni mina leyo abantu bakho nabantu ababona izinto kodwa ngi-right wavelelwa impilo manje lento le ayenzelanga itrauma uyazi mawuthemba uNkulunkulu kakhulu uyazi mawuthemba uNkulunkulu izinto ziyazenzakalela uma ukhuluma noNkulunkulu izinto uzinikeza uNkulunkulu izinto ziyazenzakalela uma ungathatha umthwalo uzithwese kuwe uzothwala ubunzima but uma unikeza uNkulunkulu and ubelieve kuNkulunkulu izinto zimane ziyenzeke and uphinde ungaboni ukuthi konje manje ngithwele ukuthi namanje angithwalanga bunzima angikhumbuli ukuthi ngike ngalala phansi ngathi mina ngiyagula khumbula abantwana bami engizathi nje bebangeke baze babuye noma bengingabakhumbuli noma bengingahlala ngibabeke enhlizweni bengeke baze babuye jabule ukuze mhlawumbe isikhathi sakho ngijabule nje ukuthi weekend kulezi zinto zamagolf so ngicabanga nje ukuthi ngale nkathi lokuphusha lento leyo hayi bekusebenzela ngoba bu-benefit something kunjalo bu-benefit something so usaqhubeka ngayo lento yamagolf hayi golf isaqhubeka kakhulu yes ngikuthola yabona sikuthola futhi sathorisha ngama-golf tournaments sihamba wona ama-golf tournaments sisebenzela wona lama professionals saphusha kakhulu so ikhona enye into eyenzayo namhlanje business yakhona engikwenzako so kunenye into nomuntu yazi ukuthi nomuntu kumele ukuthi uzame ngendlela eziningi uzame impilo ngendlela eziningi so kushuthi nakhona ukuphusha ibhizinisi yami yama golf clothing ngikhuluma nge-golf clothing
So yakhona ukwenza i-golf loading like uthengise izinto ze-golf. yeah izinto ze-golf, skipper, caps. Yeah. Uthengisa izinto ezinjalo. Yeah. Golf loading, yes. I-golf kuphela. Golf loading kuphela. Because vele ngibase ku-golf vele, so ku-golf loading. Asithi khona umuntu ofuna ukuthenga. Ukuthola kanjani? Umuntu ofuna ukuthenga is like nginabo friends ngibathengisela uyabona bathengisa izinto. So uyazi ukuthi umuntu bayatshelana uyabona. Bayatshelana. Ngoba into e-golf manje bayithanda, not all about ukuthi nogqoka impahla ye-golf kumele ukuthi udlale i-golf Khona khona bayithanda ku-casual golf clothing abayithanda kakhulu because ku-market isikhathini esiningi. So manje ngize shooting nama-customers ngibathengiselayo, so then bambi batshela abanye. But at the same time ngine-Lucas ngine-certificate se-golf shop. Yeah. Certificate ukuthi ngafaka impahla e-golfini ne-golf shop. Ngiyakuzwa mawuthi unama-customers wathengiselayo. Let's say khona abangakazi ukuthi uyathengisa. Yiphi indlela abangakuthola? Indlela abangithola ngayo ayikho yini, contact number. Bangakuthola kwamagama number. Bangithola kwenumber ethi 079 55416 55. Ngicela uwaphinde kwengcina mhlawumbe abakuzwanga kahle. Bangithola la ku-079 55 416 55. Ngiyabona. Yeah, bafune uvusi Mashilo, Vusi Mashilo. Asithi khona abahlala khona like us bangakuthola. Abahlala khona like us, yeah. Kuze ukuthi bangithole kungifonele. Yeah, kungifonele. Ukhona. Yeah, ngiba khona ngoba angibi khona esikhathini esiningi, but okay kwesinye isikhathi ngiba khona like siba nama breaks. Njengamanje njengoba siqala umhlaba ngiyathanda manje. So vele ukuthi sihambe sitransition. Manje bathi abathatha ifoni. Ngiyabona. Nami ngiyabona. Ngicabanga ukuthi ngishutha la ma short clips.